Sithandwa sami, cela ukubonga umdali wami ongiphe wena. Umthambo wothando uyageleza. My heart stop when I look at you. You know what? My love for you is like a badge. Ngicabanga mihla namalanga masi. Cishe ngakhuluma. Anyway, I can say my handsome boyfriend. You my rose, I mean imbali from the Garden of Eden. Sithandwa sami, my love for you is like an umbrella. Uwe ngiyokhosela. My love for you is internal. Alusozo langiphelela. Please, if you get this message, just give me a call. I already miss you. Your sweet words like honey, sithandwa sami, my love. I can say you have just completed my peace, and you make it full. When ulbum lamabambo ngikuthanda kakhulu. And for that, I like to thank the Almighty. Put up at the first letter igama lami. Ngakulahla. Okay, let me just explain it. My first letter is L, and L stands for love. I wish we spend life together. You know what? I want to spend life with you. Yo, ngiyinkinga. And uma kuphela ngikhonayo. It was not easy for me to just fall in love. But when ungikhombisa uthando, kubeke ngami, abe ngibhala igama lakhe esibhakabhakeni njengisumhlaba wonke uthi wena ngowami. I love you. Mamela, ngicela ungiphe ithuba inhliziyo yami ithi mangikubeke esithombeni. Ngibonga umama ongizalele wena wabanga lendlela. Akabolanga amathumbu waletha isibusiso. Ungamukele ngingenalutho wathi uzohamba nami lendlela. Uthando ngithanda ngalo nothando engikuthanda ngalo luthi malifane lona linempilo. Imizwe enginayo ngawe ngikhumbula ngiba nayo komunye. Uyingxenye yekusasa lami eliqhakazile. Nasekhaya ngiyacabanga seyisi isikhathi sokukhipha induku emqubeni. Ungenze ngabonga umdali ngongiphenye izingilosi zakhe. Okungijabulisana kakhulu lesinkinga siba nazo yize siqinisa uthando lwethu. Awukodwa mntakwethu ngicela ungibheke ungibhekisise. Buka nezitha zethu besigadile zigade usuku lokuwa kwethu. Abajabulile ngothando lwethu liyabacindezela. Ngibonga wena azikho isikulumo osithathile kwesivelile. Ngikuthanda ngothando olungenambandela ngibhale emehlweni ngiyasifela ngawe. Wonke umuntu uyalibona ushintsho kumina. Kuba icala kimi ukuphela kosuku ngingakubonanga. Isikhwele nginaso ngawe singenza ngihlezi ngisocingweni ngikhuluma nawe. Nengqondo yami iya ngokukhubazeka kancane kancane. Bathi sezangishiya ngimamathe kubale esikhaleni. Ngiyabaxolela bakwazi ukusenqondweni.